Ngaze ngabheda. Hawu. Angiyezwa ke le. Kubhede wena. Ngaze ngabheda. Kubhede manje. Yabona emzini, ngiphethwe kahle indoda ngiliqanda kuyona. Nako ke manje. Ngaqalisa. Ngathandana nomfundisi. Ngamhlonipha umfundisi, benivele ngimhlonipha phela nikhulele khona esontweni. Ngamhlonipha umfundisi. Waqalisa umkhwenyana ngangabe samhlonipha kahle. Ngitshena ukuthi umfundisi mabezile ekhaya uyena umuntu ngangimguqela. Ngiguqe kube kuhle yonke into nje ngimlethele ngetray. Kodwa ubaba wakwami umkhwenyana wami bengamguqeli. Uthe kusenjalo. Mamezala wathi hayi bo. Angaze ngikubone ke lokwenziwa umakoti la ekhaya. Sanibingelela bonke ababukele emakhaya kwi-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni. Nihleli noLongstar namhlanje sivashele uma othekena naye ufuna ukuzoxoxisa yakhe istory ukuthi yini yagcina imshise emendweni. Sawona ma? Yebo sawona. Njani? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uba igama nothi uqhamuka kuphi. Sanibonani nonke emakhaya. Igama lami uNombuyiselo Zulu. Ngiqhamuka endaweni yasefolweni. Efolweni. Chaza ukuthini igama lakho? Nombuyiselo. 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 Chaza ukuthini? Igama lami lichaza ukuthi ubaba wangitha wathi mase ngikhulile ekhaya ngoba khona izinto engobalethela zona. Njengokuthi ngiyoshada. Yabo ngoba buyisela ndoba Nombuyiselo. Ajabule ubaba ekhaya. Hayi siyabonga. So mawukhula ma ekhaya ubaba nomama bebeshadile. Ubaba nomama bebeshadile. Yebo. So mawukhula usayintombazanyana bucabanga ngomshado. Mangikhula ngisayintombazanyana. Bengicabanga ukushada. Ngithanda ukuthi ngishade lemzini oright. Onenkomo nako konke yonke into la ngizophila kahle khona ngiphathwe kahle. Ube iqanda. Ngibe iqanda nje ngicabanga lokho nje ukuthi ngibe iqanda nje. Okay. No, siyabonga kuhle kakhulu lokho. So manje ke ubaba wahlangana naphi naye? Ubaba sahlangana ekhaya eLamonti. Ubaba. eLamonti. eLamonti. Okay. Sahlangana. Nihlangana nibangakanani? Sihlangane beneminyaka engu28. Wena ubuna 28 noma yena una 28? Mina ngangina 28. Okay. Yebo. Okay. Yena sena 40 something. Okay. Emdala kunami. Kakhulu. Kosho ukuthi ke ngibengile ntombazana le ibikholwa ithanda ukholo. Ilivolontiya esontweni. Oh, kuhle kakhulu lokho ninaze ingane? Sinazo izingane. Zingaki? Ingane ezimbili. Zimbili. Yep. Okay. So ubaba ke senibonene wena uyikholwa upropose uthini ke phela na umshado? Ubaba sahlangana naye. Kodwa nani ngazimisela ukuthi cha siyathandana nje. Ndasasinjathandana nje. Nani siniyadlala? Ngiyazimisele ngomshado ngoba Ngizimisele mina ngomshado. Mina nithi niyadlala. Phela ngangisazi ukuthi mina uthando nje amadoda ayarobhana nje amadoda. Ngangisazi lokho mina. Ngithi indoda ifana nenye wethu. Awuthi ngiziqomele nje. Yabo. Kodwa into ephambili kumina ukholo. Yebo. Manje uqoma kanjeni kubena ukholwa? Kusemhlabeni phela. Semhlabeni lana. Uyaqoma uyakholwa. Okay. Semhlabeni. Ayithandeni kwakho ke nje. Wa propose nini? Phela ke esekukhombisa ukuthi hayibonga iserious ngifuna ukwakha umuzi mina.
hey yas inzima ke lento kunzima ke sekulapho ke hayi ngifuna ukuyizwa waqalisa ke angithi nje ngimane ngiya kuyena bengibuye ngizihlalele ngiye ngelolanga wathi kade ngano behamba manje ngifuna ukugcina ngawe ngifuna ukuthi uhambe uyophekela uma phekela uma sekhulile ngathi mina hayi kahle ngicabange kahle angizwa kahle kangithi uqamba manga hayi waphinda futhi wayisho lento ngathi mina hawu lo muntu ngempela kanti ufuna ukungithatha ngempela kanti hawu ngathi mina hayi vese ke sontweni ke siyayalwa phela esontweni esontweni kuthiwa masithini masishade ngabona ukuthi esontweni izingane lezi ziqoka manje phela senizokhishwa manje intombini manje senizosuka kosisimama hayi ngeke kulungile mangishade ngoba vese ke ulwesine siyayalwa kuthiwa masishade hayi ngabona ukuthi hayi mangivume ngavuma avuma so wathini nje na like ngalolo suku wakuthengela imbali noma kuthengela ini lo sidu lo ubhaliwe hayi azange angithengele lutho pho wa propose kanjani washo nje ngomlomo nje kuphela hayi phela lokhu kokuthengela into kwakwanamhlanje okay manje pho ubona ngani ukuthi akuthanda ukuthengela ngimbali angithi ungitshenile wathi angithanda ushilo ngangikholwe phela hawu ungitshenile phela wathi angithanda okay ke phela akakhipheka ahamba ukuthengela igwinya ke akuthengela igwinya phela akhombise ubone kanjani ukuthi lo muntu lo uzokwazi ukuprovide engakukhiphi nangeke idate hayi kodwa ngabona mina ukuthi lo muntu lo uzoniprovide ngoba ngani umsebenzi awusebenzayo yabona ukuthi yabona la ndizodla ngcono la andisikhule emaboyizeni ubaba lo ngizodla ngcono la kongafanele ukuthi beninanaza kakhulu beshona ngapha nangapha ufune nje vele nje ngithi qede yepho ekhaya ke bathini ke makufika incwadi kuthiwa hayi uyathatha unombuyiselo bathe ekhaya bathi uyoshada ngathi mina yebo ngiyoshada imoto uzozithini angithi phela nemoto zongu2 uzozithini imoto ngathi ke mina hayi ngizohamba neyodwa ngishiye yodwa ekhaya wathi ubaba wathi hayi mntanami hamba nazo zonke imoto zakhe ifa lakho hamba nazo zonke ngangabe nankinga ke hayi ke lwafika ke isuku uhamba waziyela yena eyokhuluma nabazali ngoba phela umuntu usethanda ukuthi yabo akuyongane phela waziyela yena wayokhuluma wayocela yena so bajabula abazali abacabanga ngikuyibeka la inkomo bayibeka ngaseduze komnyango bebecaza hayi uzobuya lo hayi bazi kahle bama uzukhuluma kwakhe ukuthi yabona lo basho bathi yazi ukuthini njengoba siyakubona sabona mkhonyana noko sowuqinaqinile ngeke usirobhe kwakuhle lokho so manje ke umyeni wakho umuntu onjani emzini kunjani emzini angithi yakhumbula sikuba ngitheni ngithe ngisemncane ngangifisa ukuthi ubeyiqanda yebo ngayiqanda uyazi ukuthini uma wengithanda ubhuti bonke ngiyiqanda kubona kuyo yonke into nje umshado unjani ke wona kwakumnandi emshadweni kodwa cha sengisho umshado the actual wedding
Hayi, Nashado wesiZulu noma wesingisi? sashada wesingisi. Oh njani? Yes, awumuhle. Wazethe phela isikhulu lesi. Uthe wawushade nesikhulu. Ngishade nomntwana. Yebo. Kundlunkulu. Yebo. Kundlunkulu. So yini nje eyayigqamile wathi yabo lokhu indoda emadodeni? Nkosi yami. Izinto azenza. Into ayenza. Hayi ngisaba ngishukusho. Ngisaba ngishukusho ukuthi wenzani. Yeah. Ini? Okay. Wabonakalisa ukuthi ngiwundlunkulu. So esontweni basesontweni ngoba phela adu lokho usho ukuthi ke na umuntu o involved into zasesontweni nabo babe involved emshadweni. Abasesontweni babe involved emshadweni. Kwabamnandi nje konke nje yonke into. Hayi siyabonga. Konke ngaphila. Manje ke kwase kubhedaphi? Yeka lapho. Ngaze ngabheda. Hawu. Angezwa ke le. Kubhede wena? Ngaze ngabheda. Kubhede wena manje? Yabona emzini, ngiphethwe kahle. Indoda ngiliqanda kuyona. Nako ke manje. Ngaqalisa. Ngathandana nomfundisi. Ngamhlonipha umfundisi, benivele ngimhlonipha phela nikhulele khona esontweni. Ngamhlonipha umfundisi. Waqalisa umkhwenyana angangabi samhlonipha kahle. Ngitshena ukuthi umfundisi mabezile ekhaya uyena umuntu ngangimguqela. Ngiguqe kube kuhle yonke into nje ngimlethele ngetray. Kodwa ubaba wakwami umkhwenyana wami bengamguqeli. Uthe kusenjalo. Mamezala wathi hayi bo. Angaze ngikubone ke lokwenziwa umakoti la ekhaya. Imancane ngisashokho ukuthi uqiqela umfundisi. Umyeni wakho ngoba phela mina ngazi ukuthi ke umuntu omguqelayo umyeni wakho. Hayi umyeni wami elunge kakhulu umyeni wami. Elunge kakhulu izinto eziningi engazinaki. Engaboni nokuthi angithi akakholwa umyeni wami. Akaboni noba kwenzekani noba kunjani, wazi ukuthi nje umfundisi yaguqelwa. Abantu ababukayo la emaceleni bathini? Indlela nganidomeke ngayo ngithanda umfundisi, ngangaboni nokubona ukuthi khona umuntu ongibonayo ukuthi ngenzani. Hayibo, Kuba nganidomekile. so kahle uthi umuzi wakho awubhidliza wena ngezakhe izandla. Angithi uyayazi incwadi bithini? Itho wesifazane. Itho wesifazane oyisiwula uyawuchitha umuzi wakhe ngezandla zakhe. Kodwa isihlakaniphi uyawakha. So manje ke umamezala uthini ngalolu daba? Mamezala wayibuka lento. Ngihlonipha kanje esontweni kodwa ekhaya ngihloniphi. Mangena nje niphuma esontweni. Anginandaba nomuntu wala ekhaya. Ngoba uthando nalya Umfundisi. Hayi. Ngangimthanda umfundisi. Lapho baba wasekhaya uyakuyekela uye enkonzweni ngoba uthi ke nafanele kujabule umama. Nasebusuku ngiyenkonzweni mangihamba ngithi ngiyenkonzweni kanti ngiya kumfundisi. Jesus. Angiye enkonzweni kanti ngiya kumfundisi. Manje imuphi lo mthandazo usushaya esontweni makuyisonto? Hayi phela ngizohanakanisa ngishaya ngendebe zomlomo. Ingaphakathi angishayi ngalo. Okay. So umamezala wathatha siphi step? Mamezala waqala waqeka umndeni. Wawubeka la. Wathi nenkinga la. Umakoti wala ekhaya. Akasihloniphi. Hlonipha kakhulu abasesontweni. Uhlonipha kakhulu umfundisi.
ake bawathi umndeni nobhuti laba basemzini hayi kulungile ake sibiza abakubo bazosilalelisa lento ba kuba ukhuliswe kanjena yini ngempela noba sekwenziwa njalo sengibekwa la lutho hey ngiyamthanda umfundisi angiboni nokubona ngiyamthanda umfundisi noma sekubizwa abazali noba babizwa abazali babekwa la kwabiza umndeni wabekwa la kuyakhulunywa kungena ngala kuphuma ngala kumina mina ngirona umfundisi kodwa uyazi nje ukuthi ushadile akasawulungisa ingane umuzi wakhe ngoba phela uyakusizwa uyawubhidliza uyalazi uthando wena uyalazi naye wayesha wayesha ngothando uyalazi uthando aha kodwa hayi makoti la ekhaya sihlonipha umfundisi yedwa noba sithi makenzeni asebenze la ekhaya kodwa nje ucabanga indaba kaMfundisi yesontweni nje kuphela kodwa ke nami ke ngawuchitha umuzi wami ngawuchitha kwathiwa ke la ekhaya basekhaya mabahambe nami bagoduke nami bayongiyala kahle ngiyoyalwa ekhaya ngahamba nabo ke ngaya ekhaya ngahlala ke kuthiwa ngizoyalwa ke kodwa umfundisi angimiyekanga umfundisi mina angimiyeka umfundisi pho akhathi uyalwa unembeza usho ukuthi hayibo nakho kuzobuyisa anandaba noba ungabhidlika umuzi ngeke ngize ngimiyeke umfundisi noba ungabhidlika ngiyamthanda mase kucedile ukuyala qeda kwayalwa kwaqedwa hayi ngezwa ke ukuthi washo ukuthi ke waphela kumendo kulapho ke ngahlala ke ekhaya maya kugcineni angithi sengikude nomfundisi nothando lalo sehla ke manje kumfundisi lwehla uthando kodwa umuzi wami ngasichithela mina kodwa lokho sengikubona manje kahlahla uyibuyisa wena emendweni yebo ngazibuyisa mina emendweni uphi umfundisi pho manje umfundisi wantaza nabanye washada nomunye wantaza nabanye wahamba nabanye umfundisi wasala kasala kanjalo umyeni wakho yena umyeni wamagano wanomakoti wamphathisa okweqanda njengami mina sengihleli nje ekhaya manje ngiyibona la usayifakile iring ngabe iring kamnyeni wakho kinamahloni phela kinamahloni bazothina abantu bangishithi abantu lithi mina hayi iring ngisayifakile kwanye usazobuya kanjani hayi Nkosi yami noba ke ngangibuyisa ke noba ukhona lwani nankinga ngoba ngibe ngizilahlekisele mina ngabuya uyobonga nkosikazi wesibili hayi ngizothini bathi ngeke usabalele iqanda tuyilona ngeke ngibelo yo hayi esanamhlanje ke hayi ngeke no singiqeda amandla abantu babuyiswa into eziningi emshadweni kodwa le ukuthi ke nawe wayibhilizela wena wayibuyisa wena if ukuthi ke nobunezwe ithuba ngabe izinto uzenza differently yabona bangase ninikeze ithuba futhi kuthwe angiqale phansi qala phansi ngingaziphatha kahle ngingaziphatha kahle angasaqhamuka umfundisi futhi ngonisela kodwa umfundisi ngeke usaphindela ngeke ngibesaphindela ngonisela umfundisi ngiyahlupheka ekhaya manje senalutho hlupheka yo neyizela kababukele emakhaya kuthiwa ke na owesifazane ohlakaniphile uyawakha oyisuwula uyayibhidlizela namhlanje uma uxoxisa ke istory ukuthi yena akaxoshwanga kodwa wayixoshisa yena ngendlela ayiphatha ngayo so kusho khona ukuthi ke hayi wonke umuntu ke uphathwa kambi emzini kodwa futhi nazi izenzo zethu ziyasho ukuthi ke nasiyaphindela yena emakhaya
Siyabonga kakhulu yusu Black Life TV kusiqephu sethu esithi ngabuyelana emshadweni. NguLungstar ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.